Namhlanje sikubingelele kwazi sijabulisa igazi lisegazini forever. Mamelodi Sundowns iphethe 58 points njengamanje, kanti-ke Orlando Pirates yona iphethe-ke 40 points. Yilo-ke igebe-ke leli elivulwe-ke iqembu leMamelodi Sundowns. Abaningi bathi-ke namhlanje mayinganqoba iMamelodi Sundowns iyobe-ke isihambile. Asazi-ke mbukeli, engikwaziyo nje mina ukuthi Chain Van Rooyen, Xoki Sibisi, Mbokazi Dlamini, Makhaula Mbatha, Hotto, Mofokeng, Makgopa, ubufakazi eyilo-ke iqembu elithunyelwa-ke iDulce Espanyola osukwini-ke lanamhlanje. Ibhentshi eyilo lelo libona lapha-ke esithombeni sakho, eyiwo-ke lapha kamabhakaniya athathe lapha-ke i-home game yawo ayiletha la e-FNB Stadium. Bathi-ke ake size ngapha sibone ukuthi-ke isona kuyisiphi isigameko esingathi-ke sigileke. Williams, Mudau, Kekana, Suarez, Modiba, Adams, Mukwena, Allende, Reynas, Shalulile, Lucas Ribeiro, amakhadi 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 amakhadi. Speed Point insizwa lapha ke ezweni laseBrazil izongena ke bukela amaqembu-ke omabili shoba-ke esondela nje iyo lapha-ke iphethwe i-Premiership. Bathi nje lisegazini forever. Hlala phansi kamukela-ke uzinza unethezeke engathi khonto ezayo. Uzobuka, uzobona, uzobuka, uzobona, uzobuka, uzobona, uzobuka, uzobona, uzobona, uzobuka, uzobona, uzobuka, izodlala i-TV, uzodlala umshini wesatellite, imali noma ibhokisi point. Athi namhlanje kubizwa i-void nangu Makhehleni Makhawula uthi void, uthi nje void. Makhehleni Makhawula onside, Makgopa nabufakazi phakathi ebhokisini. Asibhekana lithuba nalithuba khalakatha nayo leyo mpahla. Ula uqetha nge-Speed Point, uthi nje void, kubizwa i-void. Wasebona lapha-ke phasi kanokusho, abona lapha-ke Everest Makgopa uyangena uMakgopa ebhokisini, ubona Rayithoma Rayifetsa, yadlala i-TV emnyama, yadla emnyama, emnyama ngebala, emhlophe ngenhliziyo. Rayithoma Rayifetsa khanatha nayo leyo mpahla. Rayithoma Rayifetsa, Rayithoma Rayifetsa, Rayithoma Rayifetsa. Uthi uMofokeng, ningakhohlwa madoda, ningifonele emva kwegame, kukhona into engiyiphethe. Nanti ibhola lika-Aubrey Modiba elidayisa elibuyisela lapha kemuva. Everest Makgopa uthi uyalidla leli bhola. Rayithoma Rayifetsa, Rayithoma Rayifetsa, yadlala i-TV, wadlala umshini wesatellite, yadla emnyama, yadla emnyama, yadla emnyama, yadla emnyama. Somujawu bathi VIP yanisishayifana abantu. Sibheke lapha-ke i-Furfai iyayincenga, iyayincenga lapha-ke indlela i-Furfai. Amakhadi amakhadi, saphansi Ribeiro, uthini noPempe, uthini noPempe, free kick, uthini noPempe, free kick. Sithi siyahamba i-Speed Point, asivimba i-Speed Point. Nanti ibhodlela lithi nje next, uthi ikhadi liyadecline i-Speed Point, i-Speed Point. Kukhona-ke akubonayo unompempe, uzothi-ke akhuze. Uzobona, uzobuka, uzobona, uzobuka, uzobona, uzobuka, phelela lapha kokondeni ibhola lakhe uTeboho Mokoena, liyadliwa dliwe lapha ke-Orlando Pirates. Qala phasi lapha koMofokeng, kodwa-ke khona umdlalo osele phansi. Uthi unompempe umdlalo omuhle uqhubeke. Speed Point phakathi ebhokisini, Iqraam Rayners sebenza lapha emuva i-TLB, ikha ngemuva, ikhe ngaphambili, ikha ngemuva, ikhe ngaphambili. Uma bheka lapha-ke Iqraam Rayners uney'nsolo-ke Downs, phakamisa uqoqosho ngenasikhundla phakathi ebhokisini, isinda ngokulambisa i-Orlando Pirates. Izobe sekuyona ngakoshumi lenkani enhle ikhona kick ebephakanyiswe uye lapha-ke ungqongqosho ngenasikhundla, wathola-ke i-free header yena-ke uGrant Kekana, kodwa-ke wakhetha ukuba upalisa qoko ipali. Uthi ngithini, phakamisa ibhola phakathi ebhokisi, bafuna amakhanda, ebahlula abeMamelodi Sundowns. Liyahamba nje liphumela ke ngaphandle. Akubheka nje kashelela ngawo koshumi enkani. Nasi speed point. Usobona usobuka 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 usobuka. Sithi siyaya i-speed point. Sithi siyayela i-speed point. Kodwa ke Orlando Pirates ibiza lapha ke imanager. Ithi nje void. Ngenyanga kaFebruary sibheka lapha ke Orlando Pirates. Kabelo Dlamini liba Hlakayi uyayibamba uDlamini liba Hlakayi talente Mbatha talente amathalente wefa Kabelo Dlamini fake Dion Hotto basendia phakathi ebhokisini sebenza lapha emuva yena uSuarez Hotto futhi Dion Hotto Dion Hotto indoda zameyokuza Kemba iphakeme Kemba Evidence Makgopa ubufakazi right over ifetsa right over ifetsa right over ifetsa indoda zameyokuza right over ifetsa Evidence Makgopa nabufakazi nabufakazi uqeda ngoSuarez Dlamini Dlamini wenze njani liba Hlakayi Kabelo Dlamini right over ifetsa right over ifetsa indoda zameyokuza lapha ke uJaden Adams sibheka lapha ke Ikhram Reynolds umbambe engajiki Shalulile uyayiva ke ngoku Kalu H pass kanokusho nokusho kana pass lakho uyihlalele ihambe no Ikhram Reynolds umbambe engajiki ubona uPeter Shalulile bathi hlabudle Shalulile. Sibheka lapha ke speed point sibhekene ne-TNB sibhekene ne-TNB phakathi ebhokisini Marcelo Ayede Reynolds uthi uyaqethuka uReynolds kodwa ke akayibonanga kahle leya nto uyibone ke ephepheni lamagwinya igcwele amafutha akayibonanga kahle ke neze neze yena ke Ikhram Reynolds ukube ke beze ebeyibone kahle ebezoyenza kahle ke uReynolds ethi uyaqethuka lenkundla atasaleza uyalwela leli bhola uSaleza sibheka lapha ke Ribeiro speed point engapha ke lenkundla Reynolds eyamhlula Ikhram Reynolds bakhala nge-offside abe-Orlando Pirates next la uThuzakhele Siwela akuna offside next sinda ngokulambisa i-Orlando Pirates aseliphumela ngaphandle kuzoba ikhona khikha uyaliphakamisa Marcelo Marcelo labafuna amakhanda sebenza lapha ke emuva abawo lapha ke uyagoqa uAdams uthi ke nompempe umdlalo uqhubeke Khuliso Mudau Khalakatho naye leyo mpahla ase waduma izandla waduma ihlombe waduma izandla waduma izandla waduma ihlombe udlaliswe kabi Atasaleza bakhohlwa be-Orlando Pirates nangu Khuliso Mudau i-VIP yani sijayifana abantu i-VIP yani sijayifana abantu Khuliso Ofurvai Mudau ubuyisa ithemba kwabe Mamelodi Sundowns. Mina my love is free Ribeiro phakathi ebhokisini lalithuba kodwa ke bese liphakeme iduku le-offside bese liphakeme nangu Bathusi Obasa nangu Bathusi Obasa uthi ke ufuna ukuyobonisa ke umsizi kaNompempe ukuthi ke liphakanyiswa kanjani ke iduku yena ke uBathusi Obasa. Let's go touches a move Saleza Saleza umtitilizo Itali uKhisimuzi Sales Maisels going once going twice going once going twice yep engaphakela inkundla sibheka lapha kaChashik Morisa lokuya lapha kaChashik Matthews obethu uyalidlulisa leliya bhola liyamshiya Ikhram Reynolds lamshiya Ikhram Reynolds lahamba nje laphumela ke ngaphandle. Badlala ke ngokukhulu ukushesha. Umdlalo ke mkeluyela lapha ke ngasemaphethelweni. Sibheka lapha ke Trapa Matrapa Morena, uyashoshela ke uMorena, ufuna ukubheka lapha ke phambili. Emuva ke lapha ke Khuliso Mudau. Kulungiswa lapha ke imizuzu ezothi ke ayibe isithupha ezothi ke ifakwe kulo mdlalo. Sales my saves. Indali ifuna lapha ke ungqongqosho ke nasikhundla. Sibheka lapha ke ungqongqosho ke nasikhundla. Alivimba lapha ke ibhola lakhe engapha ke nenkundla neyomayema. Ngqongqosho ke nasikhundla futhi ulishayise lapha ke esandleni. Uthi nompheri komdlalo omuhle ke uqhubeke. Ngqongqosho ke nasikhundla. Ngqongqosho ke nasikhundla. Sebenza lapha ke emuva ibhodlela. Nkosinathi Sibisi uwayitsiba diba diba. Uyayazi diba diba. Oprimo Diba ufuna lapha ke Marcelo Mayiselula. Call me now, my love is free. Oprimo Diba, Sales, Indali, going once, going twice. Sebenza Goodman Mosele, Riva Riva, umselo ongashi, ogeleza uyofika phakathi olwandle. Ingena amagemgem ke manje iMamelodi Sundowns. Ifuna leya equalizer. Uyalidla uMakhehleni Makhawula, esidina sikamahlala labasishiya phansi.